Iy'thembiso za-TikTok zi-real njengokwenza kaNkulunkulu. Ya, sanibonani, sawubona. Ya, sanibona. Ni-right kodwa. Siyaphila unjani? Hayi ngiyaphila. Bukanike Nakusekuyimina i-interview wena. Sithini kungami namhlanje? Happy birthday Ncami. Into kaNkulunkulu ayifi umnikazi wayo esaphila. Ngisho njalo nje kuphela. Injalo nje. Uyabona-ke sibonga iqiniso lakho. Ngangithe ngizoza ngingephi manje. I flew in from Joburg on Friday and sila kaMex kumnandi sijabulile sonke. uZulu uhlangene. Lalela, uNovember it's a National Disability Awareness Month. Sithini kulabantu ababafihlayo, ababahlukumezayo, ababaphuca imali yabo yempesheni? Hey, bafethu. It's very sad, but I need uhulumeni ukuthi asisukumele asilwele sabantu besifazane nezingane ne-LGBTQ. We are fighting a huge battle. I need them to declare GBV as a national disaster. Yes. Because that's what it is. Yep, asambeke siyodla i-rice and no beetroot. Siyodla umango nenorox. Sengithi yazi mango nenorox. Ufake erayisini-ke nokhari. Kube nice. Imnandi leyo mix leyo, trust me. Siyabonga bafethu uNkulunkulu anibusise anikhanyisele. Thank you.